Amabheketwane eqenjini National Freedom Party phela inhlangano yengamela ukhetho kuleli Independent Electoral Commission yalidla ngembazo leli qembu ithi alikwazi ukungenela ukhetho ngenxa yezinxushunxushu zangaphakathi eqenjini kanye nokwehluleka kwalo ukufaka amaphepha achaza ngokusetshenziswa kwenkece. Kuleli sonto leli qembu lizobamba umhlangano ne-IEC. Siyafuna ukuthi njengeqembu sizama konke esingakwenza uqinisekisa ukuthi siyalungisa lolu daba lakwa-IEC ngoba ilona kuphela oselume phakathi kwethu nokuthi siqhubeke silungiselele ukhetho lwangonyaka ozayo. Liphika lima ngentaba-ke ukuthi linobudlelwane neqembu South African Rainbow Alliance. Liphinde layishayela amakhala indlela loyo oyinhloko yamajaji kuleli uChief Justice Raymond Zondo asondelene ngayo nezombusazwe. Njengeqembu sikhathazeke kakhulu ngendlela esibuka uChief Justice uRaymond Zondo enza ngayo esikhathini samanje. Sizokhumbula ukuthi emasontweni ambalwa edlule uke wenza istatement publicly lapho esibone sengazuthi usengena ogibeni lokukhuluma ngepolitiki kanti asilindele ukuthi amajaji siwezwe noma siwabone ey'matanisa nepolitiki. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 olethelwa iNewsroom Africa, nginguNtando Mnyandu, eThekwini.